Futhi ubaba akanayo indlu yakhe. Yebo. Utsho ubuzo kwenzani la uzodayisa? Yebo. Yini oyidayisayo? Isitili namathishu. O still unamathishu. Yebo. So le mali encane uzothenga okuncane ngunike yona ngithi. Yebo. Okay. Uphi ubaba pho? Nanja. Oh, hamba umcele kuba. Oh, lo kumela ba? Hawu, baba wakho lo? Umcele eze lapha. Manje esikoleni uyafunda? Yebo. Oh. So manje niphila kanjani ubaba asebenza? Yebo, asebenzi. Niphila ngokuthi nidayise lezi roll namathishu. Yebo. Ufunda uba? 35. Oh. Indle kabani? Oh noma ngizobuza ubaba uyazi? Yebo. Baba njani? Siyaphila baba njani? Siyaphila. Uyangazi ubaba mina? Ngiyakhumbula kancane baba. Sanibona. Yeah. Ninjani? Siyaphila. Ngihamba nobaba uyadayisa ubaba? Yeah. Oh, ngeke nginiveze ebusweni. Baba ingane nihlala kuphi Mhlonishwa? Sila emachubeni ngale. Hayi noma ungayithatha inankingi. So indawo enihlala kuye kabani? Ukukhuluma iqiniso sihlala endaweni yomuntu emzini. Ngihlala emzini womuntu. Awunayo yakhe indawo. Zingaki ingane? Lisa. Ingane enginazo engezami ziwu4. Ya, mfowethu. Uzothi mama ke ngimfice nazo zo2. Futhi ziwu6 ingane. But lezi eziwu2 sezindala izifamile zona. Nazo kodwa ihlali hayi ukuthi ihlala kwa emzini mhlawumbe zihlala nazo emzini futhi nazo zihlala. Yes. So niphila kanjani ubani osebenzayo? Akekho osebenzayo esiphile nje ngakho phanda la. Ukudayisa kanje. Okay baba ngicela ungiphi inamba yakho ngizokufonela bese ngiyafika ngizokubona ekhaya. Inamba yami nenkinga ukuthi angiyazi ngekhanda ndifuna njengamanje ngisho endlini ngenxa ukuthi iya-ona iyacisha angikwazi ukukhosa. So yiphi inamba engingayithola? Kungaba nzima ubhuti makahle ngibhalele yakhe mina ngifike ngoba ngizoninawo amadatha ngifike mina ngizama ukumthola. Ngiyacela Mhlonishwa uzobhalele yami bese manje namathini lawa uye wasebenzise. Yebo namathini lawa ngiyasebenzisa. Okay. Ikwazi ingane uke esikoleni. Yes. Okay Mhlonishwa. Ngicela ukubhalele yami. Okay ngingajabula kakhulu. Yebo.